Molweni ake nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona la channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile ke bafowethu sinibekela ke ngokade kwenzeka ke laphana emcimbini ke ibhinqa day. Lo mcimbi ke uhlelwa ke enye yensizwa ke laphana ke ecula kumaskandi ke navigator ke umfokagcwensa ke laphana weingane zakuthi. Yize ke izinto bezingahambi ke kahle ke weingane zakuthi ngezimo ke zikagesi okudala ukuthi ke umcimbi ke uqale sekulate ke laphana weingane zakwethu, kodwa ke ngoba abantu baseThekwini ke laphana weingane zakwethu ke umculo kamaskandi bayawuthanda, bahlalile ke balinda ke laphana weingane zakwethu abaculi abasebancane ke nabaculi ke abakhulile ke laphana ke endimeni balindile ke kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ke kulunge indaba kagesi ke umcimbi ke wahamba kahle ngendlela eyisimanga ke laphana weingane zakwethu. Lo kamaskandi ke unavigator uchazela umcimbi njengomcimbi ke wokuphindisela ke emphakathini, njengoba ke baneyinhlelo ke laphana ke abazenzayo njengabaculi bakamaskandi ukuthi bahambele ke indawo ke okanye nezikole ke banikele ke ngezicathulo ke laphana weingane zathi. Yize ke uphenyane ke ludlangile kodwa eThekwini, kodwa ke abantu ke bekade baphume ke ngeinkani ke ukuyothamela lo mcimbi ke wengane. Sebese sikhuluma ke naye ke laphana ke weingane zakwethu. Njengokwenza isibonelo, uma kuvula ama-applications emavasithi uthola ukuthi umfundi uzophasa kahle, umfowethu olutata uzophasa kahle ekhaya, kodwa ngesimo sokuthi ubengenayo information ephelele ukuthi ku-aplaywa kanjani. Mhlawumbe uyo-aplaya ngo-CEO baningi kakhulu abantu base-KZN ngoba u-CEO usebenza la e-KZN kuphela and ama-university maningi ngaleyo ndlela e-KZN. Uthola ukuthi uyafisa ukuye UJ, uyafisa ukuye